Sanibona South Africa. Ndiyambingelela uDr Buwe Mhlanga. Ndibingelela nonke South Africa ngiyanthanda. Ngithanda kakhulu niyazi udaba lokuthi uDr Buwe Mhlanga uyamthanda. Manje siyakhuluma lapha mina uDr Buwe Mhlanga ngitshela nonke South Africa namazwe ngaphandle. Nani balaleli emakhaya. Ngikhuluma ngokuthi khona special besikhona. Le special besi high. Manje besi high ngokuzwela kwami ukuthi akule special ngesiyenzile ukuthi high. Abanye abanayo imali engaka. Abanye banamali encane. Kunqono vele bangacebi bonke. Vele akukho umuntu kungasho ukuthi bonke bacebile banayimali. Manje ke ngathi cha akunankinga ngoba ngeze specialist sina sibiza kangaka ngithi kuyehla usibili futhi bengeke ngisenze manje kunabantu nje bakhalayo ukuthi bamkhulu wenze special semali enkulu manje nathi asina mali enkulu sizamele ngendlela uzosisamela ngayo hiyo ke indlela ngiyisama ngayo ngithi kuyehlisa kancane kule special ngisenzile ngenze special so Samunani nginibingelele emakhaya igama lami nguSembiso umfana kaMthemseni benozondiwe Hlongwane ungangibiza ngongwane muthanda ngiyabonga kakhulu baba nyanga enkulu baba uMhlanga ngokuthi ube nami namhlanje la e-studio sakho iTV ehamba phambili eshintsha impilo zabantu abaningi namhlanje umkhulu uthe akangimeme nje sithi ukwazisa abantu ngespecial asiphethe ngomhla ka6 and 7 September konakele kushubile abantu kade ngibuye kwesinye isikhathi ngidlulise incingo kuyena umkhulu kuma ngikhona la ekhaya ngoba siyasebenza abantu bakhale kakhulu umkhulu ya kunjalo bakhalile impela ngoba manje abanye abanayo imali leka 45,000 seke bathi awucha awutukuyehlisa kancane yebo semanje ngisiyehlisile manje yebo mkhulu ukuthi manje abantu bakwazi ukuthola nalama ngatholanga yebo mhlawumbe singamoshi isikhathi ngaphandle kokumosha nje isikhathi sisho ukuthi abantu iziphi izinto abangayilindela emakhaya mhlawumbe umuntu angafisa ukuthi asizakale kuzona ofuna ukuthi uyithinte kancane noma ungeke mhlawumbe singene kuzona zonke kodwa sithinte lezi kakhulu kazi abantu kade beyifuna emakhaya befona bekhala ukuthi mkhulu siyacela ukuthi usehlisele kancane ke yebo kunjalo lokhu kakhulu yiko ke ngihlukanisile this time ngihlukanise isigubhu sihamba sodwa ngahlukanisa uphondo lihamba lodwa ngahlukanisa utintindi lihamba yodwa ngahlukanisa imithi yokubethela ihamba yodwa ngahlukanisa imithi yokugeza ihamba yodwa ngahlukanisa imithi yonqeba lemali bakhalela yona ngihamba yodwa imithi yokuthi abantu bahambe bofuna emsebenzi ihamba yodwa nemali zayo yebo kunjalo yebo kuyabonakala la mkhulu kukhona ipost usuyikhiphile ku Facebook ku page lakho mkhulu angazi uma mhlawumbe abantu ungabakhumbuza ipage lakho ku Facebook kukhona bezokwazi ukuthi belilandele bezokwazi futhi ukuthi umkhulu wenzani nini nanini no yani bakhumbuzile vela ukuthi ngiyasiza abantu kubasiza kwami bayaphumelela kunalabantu nje vele bese ngikhombisa neimoto lezi bayithengile labafika ku special 6 na 7 April vele bafike abantu ababili kunalabo abanye abantu baphathe bababeke ngomsebenzi bekufanele nabo bafike bonkhombisa ukuthi ayimkhulu nami ngitholile inhlanhla ukuthi ngithenge imoto abamunye nje bathi ayimkhulu ngitholile nami sengithenga isithuthuthu kunalomuntu uthenga isithuthuthu njengamanje manje lo into ngiyibonile ukuthi cha kubasiza kwami abantu bayaphumelela manje yiko kakhulu sengifake post kuma WhatsApp no Facebook yonke indawo ukuthi kulo muntu ufuna ukuthi asizakale kwaDr Buwe Mhlanga mawufuna ukuthi kube mhlawumbe ufuna umcebo kaDr Buwe Mhlanga uze ngokukhululeka ngoba uDr Buwe Mhlanga uyabasiza abantu bafuna imithi yokubethela bafuna imithi yani ngihlukanisile yonke imithi ihamba separate imithi nemithi muthi nomuthi longuwenzi ngufakile post yami muthi nomuthi unamali yawo yebo uza ningakuhlanganisile zonke izinto zizoba nokubiza kakhulu
ungasakwazi ukufinyelela. Yebo. Lapha emakhaya ungakhohlwa njalo ukusubscribe kuyona i-channel ka Dr. Buwa Mhlanga TV ukuze uzokwazi ukuthola lokhu nalokhu ngaso sonke isikhathi. Siqhubeke mkhulu usathinda nje indaba enkulu yokubonga. Ngithi nje umlaleli emakhaya akenze nayo kumele ukuthi ekwenze okufanele mhlawumbe kusasa uwe naye ozobonga mhlawumbe ngokukhulu kunemoto. Kunjalo impela. Yiloko ngifunayo mina ukuthi ngoba manje abantu bayabonga bayawesa konukhombisa nabo nje mabatholile kufanele abangibonge ngoba ngibayenzela izinto ezinhle. Yikho into inabungozi phakathi kuyo imithi yami ngiyenzayo kumuntu. Yonke imithi yami ngoba ngayisho ukuthi nami nginayingane angikwazi ukuthi ngayenza imithi inabungozi phakathi ngoba nami ngiyasabela nengane zami ngiyayisabela nami empilweni yami. Into ihambisana negazi angikwenzi lokho angikusebenzisi. Into ihambisana nomathambo abantu angikwenzi lokho angikusebenzisi mina ngisebenzisa imithi wemvelo. Kade ngibaze nabantu bezogeza la base baningi nje ama customers siyakwazi ukuthi uDr. Buwe Mhlanga usebenzisa umuthi wemvelo. Sisuka siyamfuleni sisuka mfuleni sibuye badume bageza omaqanda baphephethe lokho bageza bayakwazi ama customers ona lawa athenga imoto. Mina ngithi ngiyathokoza kakhulu kule special so uzobachazela ukuthi yini nani hamba malini ngoba yonke into ngihlukanisile. Ngiyabonga kakhulu. Danke khehla lami le Dr. Buwa Mhlanga TV kanti ngihleli naye umkhulu ikhehla elikhulu inyanga yenyanga insimbi edlezinye uDr. Buwa Mhlanga khona la ku channel yakhe ehamba phambili kanti ipage lakhe lapha ku Facebook ungaphuthuma nje ungene kulona lithi Buwe Mhlanga lawa amanye namanye ama scam la ungangeni kuona lithi Buwe Mhlanga it's BUWEMHLANGA Mhlanga Buwe Mhlanga. Especially njalo siyaqhubeka singoSeptember ngoSeptember uSeptember inyanga izayo mengaphazami njengoba nje sikuJuly manje ngoSeptember 2024 ngomhla ka6 nangomhla ka7 especially sadokotela siyabonakala lana kukhona ipost ekhona lapha epage lakhe ku Facebook uBuwe Mhlanga. Le post lena ihamba kanjena izinto okumele usizakale noma mhlasimbe ongayidinga ofisa ukuthi uzazi ezinye mhlasimbe sogcina singayithintanga la kwi channel ngenxa mhlasimbe kwesikhathi but uzokwazi ukuthi uphuthume ungene kuyibuwa Mhlanga epage lakhe ulike ufollowe ufollowe kanjalo ne channel yona le iDr. Buwa Mhlanga TV. Mkhulu kuyabonakala la baba ukuthi unontindili u7.5 yes kunjalo 7.5 untindili original price yakhona ithini emkhulu mhlawumbe ongazi u9500 kunjalo sizoba futhi imithi yokubethela yona i15,000 yebo kunjalo original price iba umalini kuma umuntu nje engazanga ku special u25,000 kunjalo ekubethela imithi yokubethela nje yabiza u25,000 uyayizwela nawe lapho umbukeli lana kusizwa umuntu ongana othi mina angithatha intweni onganalutho ngakho ke siyethemba ukuthi emva kwalesi special akekho yokhala mkhulu. Kunjalo impela ngoba phela ngoba sengingena ngeza le special abantu bashoyo ukuthi cha lesiyabe siphezulu ehla kancane mkhulu ngoba nathi asinalutho bakhona abantu banganalutho manje ke u45,000 bakhona bafikile kodwa ke bakhona bakafikanga ngendaba yemali manje ke ngibonile ukuthi cha ngiyazwela vele imali ayitholakala kalula kufanele nami ngiyehle ukuthi umuntu uzokwazi uthi athole naye. Yebo mkhulu nansi indaba enkulu isigubhu mkhulu 17,000 yes suka ku 58,000 usithola ngo17,000 17,000 ngehlile ngoba yes la kaMhlanga kwa Dr. Buwe Mhlanga ngoba ku 58,000 ngehle ku 15,000 eku 17,000 engathi nje nami kumele ngisithole ke isigubhu mkhulu asinabungozi yonke imithi kuyenza ayinabungozi. Yebo
ngiyabachazela wonke emphakathi ukuthi yonke into imithi ngiyisebenzisa la khaya ngoba nami ingane zami zu48 bazukulu ba15 amakhosikazi awu6 ngenzela lokho-ke ukuthi angikwazi ukuhlukumeza umndeni wami noma sengifile usale bahlupheke angifuni lokho ngifuna ukuthi ngisebenze ngisaphila mangihambile akusekho into esuhlukumeza umndeni yebo mkhulu kunjalo akhongusi isigubhu 17,000 sisuka ku58,000 kuzothi abafuna ukugeza ukugeza bese ngibalile la siyabona lana ukuthi abafuna ukugeza kusuka amabhadi kusuka amashwa umuntu elandelwa yinhlanhla kuvela ukukhanya into zakhe zikhanye yebo u4500 kunjalo umuntu ufuna ukugeza nje kuvulela inhlanhla zakhe zinto 4500 usuka ku 8000 original price hayi abafuna ukugeza kuvuleke inhlanhla 4500 kunjalo 4500 kuzothi mkhulu amafutha ukuthi uthandeke noma mhlawumbe umoya ufuna umsebenzi yebo nawo ayatholakala la ekhaya ayatholakala noma ufuna ukufesa noma ufuna ukuthi uthandeke noma ufunani ukuthi nawe ubonakale njengomuntu ku 4000 it's 5500 asuka ku 10000 sengamina sengiyehlisa u5000 usukhiphe mkhulu u4000 4500 yes kusho ukuthi uyithola ngo 5500 kusuka kufako ku 10000 umuntu umehlisele ngo 55% 55% ukumehlisela ngoba phela umuntu ngiyamthanda ngiyabathanda abantu mkhulu kuzoba incweba yemali yebo ehambisana nentambo ehambisana nemithi yokugeza 20 days yebo ehambisana nemafutha la uzowagcoba ukukhuluma ngemali you 6.5 6500 yebo isuka ku 9000 isuka ku 9000 siyaqhubeka njalo umlaleli nawe embukeli lapha emakhaya especially singomhla ka 6 and 7 September ngenyanga ezayo 6 and 7 September especially sika Dr. Buwe Mhlanga kuningi mbukeli esesikuthintile kuningi usukuzwile okuyokusiza kuthiwa nembila yeswela umsila ngokuyelezela kunjalo mkhulu nansi ipost yakho la iyaqhubeka ipost yakho lana lensizwa leni ibibhala lana ibhalile nje impela yona impela kodwa kuningi kuhle siyabona la ukuthi kuyavela ukuthi indawo kumele kube khona u500 sokubamba indawo kufanele kube no500 ukubamba indawo masouza uza nemali le kufanele uyokhokha u5000 hayi ukuthi ibalelwa endaweni yokuba ihamba yodwa ayihambi yodwa ibalela kule mali le uzoyikhipha kuzokhokhela kule mali ezoyikhipha yes kusho ukuthi njengomuntu bezokhokha u4.5 uzofika no4000 kunjalo hayi mkhulu akezwakala phela umunye uyadideka ethi ngeke ufike ethi u4.5 plus u5000 kusho ukuthi plus u500 kusho ukuthi lo u5000 kanti akunjalo uzofika no4000 u500 ukubamba indawo uyayizwela nawe mlaleli kusho ukuthi kuma ubhalisa ufike ubhalise kukhona inamba umkhulu azosinikeza yona mase kuphela uhlelo lethu lokuthi uyifake khona leyo 500 ufaka uyiCapitec Bank kamkhulu umkhulu akawenzi ama OPEP nobani bani no akwenzi lokho anifaki KFC afaki kuphi ufaka ebank uyezwa mlaleli unamba 816 yebo 800 yebo 71341 yebo ngiyaphinda 16 800 71341 Capitec eMhlanga mkhulu siyabona lana kukhona imali yesigcabo samakhosazana ilungelo lelo ukuthi amakhosazana ayasebenza yebo u250 imali yamakhosazana leyo ayisuka indawo ihlala ilapha yebo
imali yamakhosazana lawa asinikeza a power lokwenzela ukuthi nathi sukwazi ukukunika power nawe inhlosi lakini ukwazi ukusebenza. Imali yamakhosazana nje u250 yasentabeni la uzobopha khona intambo yokuthi uqine ufike esibhamu ufikela sitha ufikela izinto eziningi phakathi komzimba wakho u500. Yebo. Imali yasentabeni. Yebo. Sekubuye bese siqedile bengakaqedi iphelile. Ya mkhulu singasemaphethelweni yezinto esibalile ngeke sibale zonke omunye akufisa mhlasimbe angakuzwanga kulokho esikubalile useyofona ekufonele wena mkhulu noma efike kuwena qathatha uzokwazi ukubuza ekwazi ukubuza. No akunankinga lokho. Ngiyabonga kakhulu angithi kubanika number kancane ba inamba lezi osokwazi fonela kuyona. Yebo mkhulu. Inamba ithi nansi lana khona elana mkhulu inamba ithi 060 yes 588 22 68 asiphinde futhi mkhulu 060 588 22 68 Nelisiwe Sikhakhane. Nelisiwe Sikhakhane. Lani uzobhalisa kuyena. Wonke umuntu ubhalisayo ubhalisa kaNelisiwe Sikhakhane. Kusho ukuthi umlaleli emakhaya noma umbukeli emakhaya if engamtholi uNelisiwe Sikhakhane ungamtholi uNelisiwe Sikhakhane uzobhalisa ku number ithi 065 yebo 674 86 48. Iphinde le nombolo 065 674 86 48 la inamba uzobhalisa kuyona. Danke mkhulu. Ngicabanga ukuthi sesiqoqe konke ebekumele sikwazise isakhulukazi ngespecial sangomhla ka6 and 7 September. Kunjalo 6 no 7 September. Yebo. Ifuthi ngiyenza special ngokuthi abantu bayakhala kakhulu. Yebo. Abaningi abanye abafuna uphondo bafuna intindili. Yebo. Abaningi abanye bathi bafuna uphondo. Yebo. Abaningi bathi bafuna sigubhu. Yebo. Manje mangihlanganisa sigubhu nophondo kuzoba imali enkulu. Yiko ke ngiyenze separate. Yes. Intindili ibe nemali yayo. Uphondo libe nemali yayo. Sigubhu sibe nemali yayo. Umuthi ukubethela ube nemali yayo. Imali umuntu wemali ube nemali yawo. Uyayibona into enjalo. Umuntu yokuthandwa nokugeza umuntu uvula inhlanhla zakhe kube nemali yawo. Akusho ukuthi kuza amadoda kuphela nobosifazana kunjalo. Hayi ukuthi lento kuzoba amadoda ezawodwa nobosifazana nawo bafuna ukuphakama. Angitsho ukuthi uphondo leni ngilishoyo uphondo lokuthi kwenze njani uphondo lokuphakamisa njengabanye baphakamayo bathenga imoto. Seke mina ngisebenza ngokweqiniso angisebenzi ngamanga. Yiko ke umuntu kufanele naye angenze leqiniso nami. Mina kumenzela iqiniso naye angenze leqiniso. Ngoba manje kuza ngehle kanje ngesikhathi ngoba ngehle kanje kule meeting ngifakile la. Ngiyenza ngokuthi umuntu ngiyamthanda. Yiko ngehle kanje. Iloko ke nje. Kumalani abalaleli. Mkhulu mhlawumbe umuntu ephathini mhlawumbe khona kumele ngikuphathe ukuthi ngizobona umkhulu uzokuphatha amaqanda ikhombo yamaqanda nenalithi nani uzokuthola la kimi. Okay. Uzophatha imali u200 yamaqanda. Yes. Amaqanda uyawathola kumina. Creamola uzoyithola kumina amakhandlela u6 amhlophe uzowathola kumina inalithi uzoyithola kumina. Yebo mkhulu. Seke yena uzoba nokubamba imali yokukhokhela khombo yakhe yokuthi akwazi ukugeza ngayo nokuthi qala nje kuzoba isampuleni bokugeza kuphethe ukuthi bakwazi ukubuya kokugeza ngomaqanda sebuzokwazi ukungena kumeni lokuphekwa. Lokho kusho ngoba phela bekufanele nje ukuthi baphekwe ngoba bese ngifaka ispecial sokuqaleni 45,000 bekufanele ukuphekwa kwabe ngabona abaningi bakhala. Yiko mina sengibuye phansi kwenzela ukuthi noma ubani akwazi ukuthola. Bakhala kakhulu kulesi special. Bakhala kakhulu ngoba besiphezulu kakhulu beku 45.
Yebo. Manje ngibuye phansi ke sengahlukanisa izinto ke ukuthi umuntu angasakhali umuntu ezele lento ayizela. Yebo. Mawusela ntindini usela ntindini. Usela sigubhu usela Usela sigubhu. isigubhu. Usela kumithi yokubethela usela imithi yokubethela. Mawufuna ukuhlanganisa wena usoyenza total. Ufuna ukuthatha imithi yokubethela nithathe nosigubhu. Yebo. So uyayihlanganisa ukuthi ingaba imali. Yebo, kukuwena ukuthi Kuwena ukuthi uyothatha la konke uphinde noma uthathe la. wehlukanisa. Uyabona? Yebo, yebo. Lapho ke kunjalo ke impela. Ngicolise mkhulu kungena emlomeni usakhuluma. Ngiyabona la kwipost yakho kuyavela ukuthi khona u500 okuyentabeni. Ya kunjalo impela. Ngoba phela ilana nje uyenza umthetho yonke ukuthi nawe ukwazi ukugibela la ugibela khona so yabopha intambo yakho so yakhuluma. Yebo, yebo. Leyo imthetho. Yebo. U500 lokuyentabeni. Uhlukile kunalo kubeke indawo. No. Ubeka ndawo. Abaningi bayakwazi lokho. U500 uma uya entabeni nje uyobophela kwenzela ukuthi nawe ukwazi ukuzifikela noma sibhamu noma yini. Ukwazi ukuhlonipheka. Bayazi u500. Yes. Kusho ukuthi u500 lo okubeka indawo. Original price uhambisana price yes price le walokho okufunayo ya lokho ukufunayo masoza kumina 500 lo okuyentabeni usecaleni usecela ecaleni kezwakala mkhulu uyezwa mlaleli uyezwa ukuthi esikubu si suba mali u10000 to 10000 esikubu 17000 esikubu yeah uphondo lu10 lu10 ya manje ke uzothatha 500 lu10500 yes 10500 manje u500 ukubamba ndawo yebo wena mawusa kumina uselo 10000 yes yebo kunjalo uyezwela ke mlaleli njoba sithinta lezi zinto khehla lami ngenzela ukuthi umuntu umefika engabe sefika ethi mkhulu bekade ngiphethe lokho uthola ukuthi mhlawumbe seniba nokuphambana ya ngathi angayizwanga kuyishubu kanti kuzofuneka ubambe ibhodlela lo Johnny Hawk uphinde ubambe iwayini Tassenberg ngibhakile kupost kukhona impela ibhodlela lo Johnny Hawk nebhodlela lo Tassenberg for makhosazana ngoba phela lezi zinto masiziyakha siyaphahla sikhuluma nabantu abadala awukhulumi ngomlomo ukhuluma ngokubeka something phansi umuntu nomuntu kufanele akhulunyelwe enhlanhla yakhe yebo bekhulunyelwa emathongeni akuwo manje yiko ke nje sibiza ukuthi kufanele ubambe John Hawker bodlela umuntu no Tassenberg ukuthi sikwazi ukukhulumela kuphi emathongeni mase kucedile ngiyaguqa ngikhulumela amathongeni nalabantu bebala uyothatha yini especially ndawuwe baba niyezwe njalo lapha emakhaya sekhona lana ku Dr Buwe Mhlanga TV qhubeka uyilandele usubscribe ukukhona uzokwazi ukuthola amanye ama-video afana njengalawa ukhona ukusizakala ulapha ekhaya ukhona ukusizakala noma ngabe ikuphi nayi inyanga yeqiniso kunjalo nyanga yeqiniso abantu bafika ukukhombisa imoto nami ngiyamsendela lapho ndimbonise nango umuntu ufikile nemoto nango umuntu angisebenza ngokweqiniso ngisebenza amanga usubaphilisile abantu hawu sengiphilisa abantu abaningi usubaphilisile futhi ngiyabakhuphula ngiyabanjonjobalisa ukuthi nabo bakwazi ukukhululeka umuntu akwazi ukuthola kudla ukuthola imali aphile kahle nomndeni wakhe akongoze akolutho yebo kunjalo mkhulu mhlawumbe sesizophetha nje kafushane umuntu onjani mhlawumbe ongathi engasebenzisa uphondo noma mhlawumbe isigubhu umuntu onjani like specific ukuthi mhlawumbe ngabe umuntu osebenzayo noma ongasebenzi noma kudinga nanoma umuntu kanjani no uphondo nosigubhu kuwena noma uhlele ekhaya kuna business incane uyenzayo uyakwazi ukusebenzisa isigubhu noma ufuna ukuthi nami ngisimame phakathi komuzi wami ongeke umuntu uzihlukumeza noma ongeke uthakatha uzongena phakathi komuzi wami uya start isigubhu isigubhu uyastartela ukuthi usimame phakathi komuzi wami ukuhlonipheke phakathi komuzi wami noma ubani ukubukayo ubuka njengomuntu uhloniphekile astart ukuthi kanjani isigubhu siphakamisa nomuzi wakho asiphakamisa imisebenzi kuphela kuningi isigubhu siphakamisa izinto eziningi kusho ukuthi ungasithatha usebenza kumlungu
ungasithatha uyisebenzela usebenza futhi. kunjalo impela ungasithatha usebenza kumlungu ungasithatha udayisa ngoba siyavikela ezinto eziningi Yebo. ngisho abantu bakucabangela izitha nje Yebo. wabona izitha siyavika kakhulu esitheni Yebo. siphinde sifike kakhulu esibhanyini Yebo. sivika futhi umlomo yabantu imbi Yebo. sivika nothakathi nje phakathi komuntu uzondayo noma khona bathakathi siyavika sikhulu senza izinto eziningi nophondo kunjalo abaningi nje makastoma thathe sebabonile ukuthi lento isebenza kanjani Yebo. angenzi into abantu bangakayiboni Yebo. ngenza into sebayibonile abantu Yebo. Yebo. kunjalo manje ufuna uphondo nesigubu no uphondo nentindili wena uzohlukanisa imali leyo ukuthi oh uphondo nentindili imali ingaka Yebo. seke uzofika kumina ke sesihlala phansi siyabonisana ukuthi mina ngizothatha uphondo nithathe nentindili Yebo. ngoba nami into yokuhlanganisa ngiyabona ukuthi nami ngiyafeyila ayikho into ngigainayo ngoba ngihlanganisa uphondo ngihlanganisa intindili ngihlanganisa imithi yokubethela ngihlanganisa imithi yasentabeni ngisamile sengibona nami imithi ngithatha kude kakhulu futhi ngithatha ngemali kwamanje bengihambe nemali ya 220,000 ngafika le kwa 100,000 waphelela eMalawi eMlanje ngabuya ngoni futhi imoto u50,000 petrol kuphela Mkhulu ngavela ngalahlekelwa ngiyalahlekelwa manje yiko ke nje kufanele ngifake separate umuntu kufanele athathe into ayifunayo Yebo. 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 Yabo. Hayi ngoba nakho ubiza wena mkhulu kahle usukhathe amakhosti endawo ehambile uhambela ngihambela ukuthi ngikwazi ukusiza bona sikwazi ukuphila. yes semanje ngiyabona ukuthi mangihlanganisa izinto lezo umuntu ukubethela mithi ngiyabona ukuthi nami sekuyawo Yebo. kungcono umuntu nomuntu athathe into ayifunayo Ay uyayizwela lapho umbukele emakhaya. kungcono umuntu athathe ayifunayo Kusho ukuthi kuzobe kushubile. Ushubile impela Ngo September 6 September and 6 7 and 7 ngenyanga ezayo. ngenyanga ezayo 2024 mkhulu. ngicela babhalise ngobuningi babo walala wasala mawungabhalisanga ungasalikhaleli mina Dr. Bonhla Impela kunjalo ke mbukeli nembila yeswela umsila ngokuyelezela sesiyayigoqa ke thina manje sesiphuma kanje umkhulu nami uyangilungisela ezami izinto so nje ungasiboni sishayina kanje mkhulu mhlawumbe kafushane nje sesibaleka ikuphi mhlawumbe ongakusho ngoba especially siyaqhubeka and uzolodana ubakhumbuza kanjalo uzobakhumbuza phela fika usuku yebo kunjalo kwamanje nje ngoba especially manje siyehle kakhulu yebo akusisona lesaka 45 yebo sengehlile ama price bayawabona akuna nkinga mina ngiyabonga kubantu laba thathe ezinto kwa Dr. Buwe Mhlanga sebabonile ukuthi umuthi wa Dr. Buwe Mhlanga uhamba kanjani lapho ngiyababongela kakhulu labantu ngicela ukuthi nalabanye bahluphekile abasondele kwa Dr. Buwe Mhlanga bakwazi nabo kufana nabanye ngoba phela ayimbiwa ndawonye ngizwe kancane kuthiwa kuna ephupho liphushwe ngomunye nyanga yokuthi manje imithi bathathe igubhu zonakala lo muntu uthathe igubhu kumina Dr. Buwe Mhlanga asiphuphi nje uphondo aliphuphi lo hlala linjalo ekuphupha kwalo ukuthi wena mawungalandeli imithetho le ngakutshela yona la uzimoshela wena umuthi uthathile mawusebenzisa ngendlela yonke into yohamba kahle akukho umuthi ungaba nokuzwa ngomuntu ukuthi umuntu uphuphe kanje ngaphandle ukuthi wena ulahle intambo noma ulahle intindili baningi nje bafika labanye balahle intindili abanye balahle intambo ilapho ke nje wena kufanele makuthi kwenzeka into enjalo ubuye kumina sizokwazi kuyilungisa le ndaba yakho umuthi wa Dr. Buwe Mhlanga awuphuphi noma kanjani ngoba awuboni uyenziwa ngendlela right yebo nasi inamba zami ngikunika zona 065 674 86 48 48 ngiyayiphinda le nombolo 065 674 86 48 inye isibili 079 9 11 32 42 ngiyiphinde 079 9 11 32 42 inamba za Dr. Buwe Mhlanga
nayi kumnika yona ke ukubhalisa 060 060 58 58 22 22 68 68 phinda le nombolo 060 060 58 58 8 Nelisiwe Sikhakhane Nelisiwe inabe Sikhakhane. ukubhalisa ke le kodwa zonke siyabhalisa Yeah. wafonela le yokubhalisa ukuthi yena uhlala nebhuku yiko ke ukuthi mawubhalisa uchecha kubhalise ke yebo uNelisiwe Sikhakhane yebo ngitshela nonke abalaleli ninizwe kusho ukuthi kubalekile mkhulu ukuthi umuntu esheshe ebhalise ya kubalekile ukuthi usheshe ubhalise ukuthi uzokwazi kwenza izinto kulungisa imithi yakhona Yebo. ihlale iready Yebo. akuna bungozi akho lutho uzophila kahle uphakame ngamathenda ngoba amabhizinisi noma beyitolo noma mhlawumbe makhosi Yebo. noma basebenza Yebo. ngohulumende noma kuphi Yebo. noma yini iphoyisa no problem hoza ngizokuphakamisa na uhlale kahle ugezeke phakathi komzimba wakho yes ndawo uyayizwela lapha emakhaya kunjalo sikhuluma ngespecial lana sangomhla ka6 and 7 7 September September. inyanga ezayo sizobe esaka udokotela uDr Sabuwa Mhlanga ilocation emkhulu izobe kuphi elokishini bozobhala umuntu ufuna kuza kumina ubhala lekishini ithi Dr Buwe Mhlanga ilocation indawo mkhulu indawo izobe kuphi lana kwaMhlanga La ekhaya kwa Dr Buwe Mhlanga Eh, bonke bezala uyayizwela ke mlaleli uyayizwela mbukeli lapho ekhaya mhlasimbe mkhulu sesiyaphuma vele siyaphuma vele ngicela ukukhumbuze ukuthi ikuphi kumele bekuphathe noma usazoqhubeka ubakhumbuze zintathu lezi zinto ezibalile iwayini kuba ugoloko kuzoba nemali yes yebo lo hleza 150 150 imali emhlobo no 200 yamaqanda noma khandlele Yes. no inaliti Yes. no kirimora 500 gram Yes. nemechisi Yes. nereza yakhe umuntu lezo zinto lezo bazoyithola kuwe uzoyithola kumina izinto bona kumele befike nazo ugoloko goloko iwayini no wayini Tassenberg Johnny Hawker Yes. no Tassenberg iJohnny Walker noma ngabe yipi noma black ngaba noma red. Johnny Hawker noma yipi ired vele iwhisky iwhisky yebo kunjalo ngithi Johnny Walker right right Johnny Hawker uyayizwela ke mlaleli iwhisky Johnny Hawker no Tassenberg Yes. 1 liter 1 liter yebo yebo kunjalo Ayi. khuluma nani abalaleli siyabhalalisa siyabonga kakhulu umkhulu ube nami lana uSithembiso umfana kaMthembiseni benozondiwe Hlongwane sisiphuma kanje no Dr Sabuwa Mhlanga khona la ku Dr Sabuwa Mhlanga TV ungakhohlwa ukusubscribe kukhona nangelinye ilanga uzokwazi ukuthola ama video akanje kanti ke mkhulu ngisafisa nangelinye ilanga ukungiphatha sithi ukujula kancane singene kancane ekwezinye izinto abantu abangazazi kulezi ezikwi special Yebo kunjalo. mhlawumbe into ukuthi kanje isebenza kanje Yebo kunjalo. ukuthi kanje yebo kunjalo sizobakhombisa abalaleli sizobakhombisa babone ukuthi Dr Buwe Mhlanga usebenza kanjani ndawo ya nisale kahle South Africa siyamshiya uDr Buwe Mhlanga sobonana ngokuzayo nisale nonke namazwe ngaphandle andikhethi indawo nani balaleli emakhaya no South Africa nonke ngiyanthanda kakhulu niyazi ngisuka la ngiyamazweni ngihambela nina ukuthi nani nikwazi ukukhululeka ngoba khona meeting atholakala la South Africa yiko ke siyaphunyuka siyele emazweni siyabe sigijima silandele wemithi ukuthi nikwazi ukusizakala nisala ke South Africa ndawuwe